Ngokuthula, kodwa ngeke ngize ngikwazi. Yabona into enifuna ukuyenza njengamanje, ngeke iziyenzeke, ngeke ngize ngiyivume. Uma umoya wakhe waphumela kulo muzi, ngakho kuzoqhubeka umoya wakhe uphumule kula magceke la besikade simthanda khona thina. Ngeke ngimxolisele. Mina ngidrophele abantu basesikoleni, ufuna bangibuke. Worship, awukwazi ukungitshela ukuthi uzohamba unje. Nkosi ushintshe. Awu muhle nginike boza. Awu khululeka. Fana kagogo. Laba bantu babeyikipitele la. Kwazaleka wona lamawele adunyelwa amakhaya. Mawuthi ngizofika la ngizosithuka, mawuthi kanjani nayi imotela ayigubhi. Ndodakazi, silethe lapha indodana yakho uSabelo. Sihamba naye umfana lona, siyamthatha sihamba naye impela, sibuyela naye ekhaya kwaDuma. Umshoba, umshoba. Awu, sithanda sami, sovukile. Awusangivusa ishukela. Hawu, ungavusa kanjani kodwa ulele kamnandi kanje? Nginqenile nje ukuphazamisa. Ngoba phela hayi kulamasonto adlule hayi ungabuthi quthu. Hayi futhi ngilala kamnandi namhlanje, ngiyasizwa ukuthi ngilalekile, ngizaphupha nakamnandi. Habi, uphuphile, ungixoxeleke. Uphupheni? Awukahle uthanda indaba. Hawu kahle, uvuka nje ekuseni suyalwa. Usunodlame kahle. Hawu. Into engijabulisayo nje ukuthi uSabelo ngasento yakhe isiba ngconywana. Hayi, khululeka wena, ngiyisabuya leyo nto. Ngiyambona nami uSabelo ukuthi hayi iqiniso nje uyalamukela. Kancane kancane uyalamukela iqiniso. Hawu. Ye mase ngicabanga ukuthi nje ubhuti wami cishe ngamfaka esibhedlela seyinhlanye. Yazi uSabelo bengaze angixolele uba ngenze leyo nto ngempela. Hayi kahle sithanda sami. Ubukhona sonke lesikhathi wena umlwela futhi. Sobabili siyazi ukuthi bengeke ngize ngikwazi ukwenza lokhu ubungangese ungekho la eduze kwami njalo. Usa nje uzibukela phansi. Wena umuntu wesifazane ohlakaniphile futhi oyilela into ayifunayo. Sengiyazi-ke mina njengomkhwenyana ukuthi mhla ngangena enkingeni nje khona unkosikazi wami uzongitakula ngilwele. Ah, nakho Umsebenzi wakho, umsebenzi wakho impela lo ukuthi Yebo, ungilwele mina. uyamutakula. Eh, ufuna ungilwele phela. Sawugeza ngiphe ungekho. Hayi kodwa sithanda sami umalume bakho. Yazi ngiyambona usana. Yabona umalume zaqheqhe. Umalume zaqheqhe soba kanje naye. Soba iy'thupha zagwayini ke Vele nje ngeke uhlale ungamvumi kumalume zaqheqhe wena ngoba nakho kubiza ngomkhwenyana. Umkhwenyana. Angiyena yini? Angiyena umkhwenyana mina. Angiyena. Suka. Hawu kahle bo wena. Hawu. Ngazi mina gogo ngempela ngazi ukuthi lezi ngane ingenelwe yini. Hawu ntombi. Ungathina lezi ngane utotosa kakhulu. Hayi kanti gogo mina ngisiwe umzali okhona utotoseni iy'ngane yazi. Kanti-ke nawe uyazazi lezi ngane ukuthi bezingenjena nje. Hey ntombi. Kufanele uqinise amatomu. Lezi ngane lezi ziyahlebeleka. Fanele ukwazi ukuthi yabo siqonde zithi thwi. Nakho kunganje uyawazi ama-2K. Asheshe ukuthinteka. Vele athi uyihlukumeza ngomqondo. Yabona nje. Ini ukuhlukumeza ngomqondo. Yabona indlela nina enikhulisa ngazo lezi ngane. Nizo end up le emathuneni nginitshela. Sho kanje. Yabona thina sisakhula, hayi sashawa ntombi. Kwakukhala unyawo, ukukhala isibhakela, uthi usathi qhuma impama usuze, sike safa. Buka ngiyaphila. Lutho nakho siyaphila gogo uqinisile. Hayi yabona nje nkosi yami khona-ke kusaphila uRage mina le ngane zazingangideleli kanje. Indaba gogo isuke sekufika le mali. Hayi, lalela ntombi, zinike mina lezi ngane, mina ngizoyiqondisa zithi thwi ngokushesha okukhulu. Yazi gogo uma kuthiwa nje khona into enhle kuRage asekayenza la ekhaya ukuthi asiqashele ugogo ngegogo. Hayi, futhi uyabona uRage wayengikhokhela kahle kabi. Ngiyathemba ukuthi nawe awuyena ungoqo, angithi? Awu gogo, ufuna ukukhokhisa umfelokazi oyihluphekela pho. Hayi, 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 hayi ntombi ngeke. Yabona intandane mntanami zehlula amaRoma. Tshele. Hayi kulungile gogo sethini phela sobona ukuthi senze njani. Hayi ntombi, hayi ngeke. Ngeke ntombi, fanele u-understand phela ukuthi mina uyangazi ukuthi ngiyaphanta angithi. So bengiphanta ngibhizi ngiyiphantela wangibiza ngagijima ngeza la. Hayi, make a plan. Make a plan ntombi. Okay gogo, umuntu uzoyikhanda ke iplan. Hayi kuzokusiza. Mcongo sevukile. Awu sivukile sesihambile ikhathi manje. Emsebenzini. Wele. Wele. Sabelo. Ayi, mbona kubhuti wakhe hlambulele nje kakhulu. Ngisamsalele. Wele. Siyangena ke la. Ayi, ayi. Ayi, Hawu. Oh. Hayibo. Shukela kuba ngasithaza lele ngisho ukulala nje la usabela. Avuye phike ekuseni kangaka. Sokuqala nje sithi simbheka kuphi? Angazi shukela ngizokwazi ngani mina usubuzana nami. Sanibonani bosisi bami. Yebo. Ninjani? Ngicela ukubuza niyamazi usabela aze nimbone. Cha bo, asimazi sikaze simbona. Mambo, Ya ntombi. Unjani? Awu ngiyaphila mntaka Madumo. Ewe siyaphila nathi mambona mbi. Ngicela ukubuza aze umbone usabela. Ugcina kwami ukumbona uSabelo, ngimbone ngalela langa leyiphithiphithi. Egijimisela abafana bakwaShabalala beyosithela ngale. Oh, hayi. Yebo. Yonke into ilungile Thembi. Yebo yonke into ihamba kahle ngiyabonga. Okay mntana. Slow. Awu. Awu. That's usihle nje. Hey, hey, sihle. Hamba kanjani ndoda? Uyamkhumbula uSabelo Duma? Okaze nje umbone mhlampe izolo noma namhlanje. All right. Maze sishayiswe imoto kuyile eceleni. Mshana. Nomkhonyana, ngenani emotweni sokhuluma ekhaya. Ya, Imani, wo wo wo, hlalani phansi ngifuna ukukhuluma nani. Hlalani phansi. Sheshe, hlala phansi wena. Sobalethi. Ake ningitshele. Yini le yenza nidelele kangaka nina nidelela uma wenu? He? Nina nifuna isibhaxu eside kabi. Angikaze ngiyibone ingane ezeyisa kanje. Yini enake nayifuna ntombi nangayithola? Aningitsheleni kahle. Aningitsheleni kahle. Khulumani phela ngithi niyakhuluma. He? Ayikho. Ayikho. Pho manje yini lento eniyenzayo ukuthi ngalamasentshana amancane nje senihambela phezulu, he? Senilahla uma wenu. Yini lento eniyenzayo umthethweni? Niyazi ukuthi ziningi kangakanani izingane la eminyango engafisa ukuthi zithi ma kuma wenu. Siyazi gogo. Izolo silale kumnyama kuse Dark City. Ugesi ubungakhokheliwe ngoba nina nidecidile phela nina kwanoma ngqingqizi. Angithi ninezimali nini? Nithatha imali kuntombi, he? Hayibo gogo uyena Hey. Ubona ethe khuluma, uyangibona ngisakhuluma ngithi. Kusukela namhlanje, ngicela ningilalelisise kahle la endlebeni zenu. Nina nizohlanganisa imali ukuthi nikhokhele zonke idingo zala ekhaya. Niyangizwa ngithini? Gogo. Yebo. Niyangizwa ngithini? Ehhe, Siyakuzwa gogo yoko. Asiqaleke. Owokuqala nje oyedwa wenu uzokhokhela ugesi. Okay gogo mina ngizokhokhela ugesi. Yeah. Hey, hey. Ngisakhulu, yeyi nina. Niyangijwayeli kabi nina, angiyena uma wenu. Ethi. Into ezokwenzeka, sizohlala phansi senze ibudget. Nyanga zonke nina nobathathu nizokhokhela idingo zala ekhaya. Niyangizwa ngithi? Yes gogo. Mina ngeke ngize nginibuke nidlala ngontombi. Nina niyam abuse untombi. Phuma nina, hambani. Ey gogo. Shesha, hambani. Delela kabi nina. Jwayela kabi. Ngiyabonga ukuthi uhlele lo mhlangano nezinsizwa. Zinsizwa, igama lami nguZaqheqhe. MfokaDungu Mthombeni. Ulwandle luwelwa izinkonjane kuphela ngoba zona indiza phezulu. Izinsizwa zingazi ngosonginja phakathi kwezinja. UMaduma wabe udadewethu esavundla naye esibelethweni esisodwa. Sithe uma sifika lapha. Sathola ukuthi-ke lo mphakathi lo uhlasela umshana wami uSabelo kanzima kabi. Khona manjena akudukile, akaziwo ukuthi undanda kuziphi inkalo. Ngisola ukuthi-ke lo mphakathi unesandla ekunyamalaleni kwakhe. Hayi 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 hayi. Engithanda ukunxusa kunina izinsizwa ukuthi nigonyuluke ngokuthi ukuphi. Ngaleyo ndlela-ke ngiyethembisa ukuthi ngizothalalisa konke uma uSabelo ezokubuya ngokushesha okukhulu la. Wo. Mebuye engalimele. Nakancane. We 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 Mthombeni. Uyabona umphakathi njengoba udinwe kangaka nje. Yizi zenzo zakho uSabelo. USabelo uhlukumezile lo mphakathi. Hayi hayi cha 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 nje baba Benson ngenkulu inhlonipho. USabelo sonke la siyamazi ukuthi ube umuntu wokuthula noxolo. Lento eyenzeka lapha kade kudunusa kwakuyiphutha nje kuphela. Cela empunzini. Awufuni ukuthula wena. Kodwa ukunyamalala kwakhe. Hayi. Hayi thina eh impela ngokuduka kwaSabelo siwumphakathi cha asazi ukuthi kwenzakalani. Manje ake ningicacisele la. Ningamadoda angaka nina. Ushusha ingane. Lalela. Ukuze kungabikho lubi olunivelelayo. Ngako ukuthi nikhuluma iqiniso ngoba uyabona uma singathola nje ukuthi nisiqambela amanga nokhokha ngegazi nina. Ngakuhleke madoda. Ukuthi nikhuleke kakhulu. Ukuthi owami umshana lapho ekhona akalimele. Ngoba uyabona kwagcwalisa yonke le ndawo le. Yonke le ndawo le. Amatende emngcwabo. Futhi Hey, senibuye esikoleni nasiza nasheshe nabuya. Ake nimeni la. Uma wenu unikeze ilist yazo zonke idingo zala endlini niyezwa? Okay. And zonke lezi idingo kufanele ikhokhelwe zila. Yokuqala igrosa u4500. 4500. Eh, uthuswa yini? Benidla uphuthu nekabishi la ekhaya. Futhi wena awukwazi nje ngoba ubufobela inyama zonke izinsuku. Nizoyihlanganisa le mali. Niyakithi ngithini? Okay. Imani guys, okusho ukuthi uma ku-4500 okusho ukuthi uzokhipha 1500, 1500, 1000 mase siyahlanganisa. Injalo nje ngani yami, fakani ke. Fakani. Akusheshe. Okay. Eyesibili uWi-Fi. Ethi nifuna uWi-Fi ni. Wi-Fi 600 rand okusho ukuthi u200 rand umuntu emunye. 200 rand. Yeah. Ngazo? Streaming services 450. Gogo sikhona isidingo se-streaming services kodwa. Sikhona manje. Nibuza mina. 250. Usayidinga, imani guys, yasenze njani imani sizokhokhela awu-two this month. Ebese manje sobe siwabona. Kwashintsha ukudla eplatini ngoba nakho sekukhokha nina senifuna ukubuka 2 fakani imali. Awu-two, 300 sizokhokhela u-two. Fakani imali niyakhuluma. 150, 150, 150, 150. Ngithe fakani imali. Ngizofaka. Fakani fakani. Angivulele ibhuthi ndoda. Manje yindaba nimise imoto eyidlulayo? Hlezi bebekhona abantu abazama ukumshushumbisa bephume naye la. Eish. Yehlisa. Azo, sondela. Sondela. Shukela. Kuyalunga. Lunga safaka nje la sakhona lefuna siqedela kwale sandla. Sabelo. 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 Ngiyaxolisa bhuti wami, bengifanisa. Nazo-ke bantabami, good girl my boy. Uyabona-ke manje izinto ihamba ngolayini. Letha. Ah, gogo. Imali Nisokeza ngani? Letha, letha, letha. Usipha, oh ibonina senizogeza into zabafana manje. Letha, letha. Letha wena imali. Hawu, ngazi ukuthi nisebenzile le mali, ngazange nisebenze. Letha. Usikhipha nenye. Ukhona ozothola lo muntu? Yebo. Hawu, ngeke, gogo, Sawubona, ngeke. njani? Eba u-Anele Gumede. Oh, Anele. Anele. Eh? Eyakho. Eh? Yabafuna wena la. Ha? Cela usayine la. Ngiyabonga. Manje Anele yini le? Ungendawo wena. Hey, hayibo. Siyabonga kakhulu madoda ukuthi nizoseseka. Kusho kukhulu lokhu kuthina. Ngicela ukuthi sonke vele siyamazi uSabelo Duma ukuthi ubuya kanjani. Yeah. Bengicela ke nje bobhuti sithi simbhekeni yonke indawo. Hayi madoda, ayikho indawo esizoyishiya. Singena yonke indawo, singena yonke indawo, senza sure siyamthola. Okay, asiyeni madoda. Sambeni, sambeni. Siyangena yonke le ndawo le. Phekwa, phekwa. Hambani, hambani. Yini engathi khona into eyizwayo nje? Uthini lapho hlala? Hayi, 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 hayi. Hayi, akuyena uSabelo lo, ibona isilwane le. Phekwayo bafana. Sambeni, sambeni madoda, sigcile, sigcile. Samba. Khale. Vumetheni, Sabelo! Sabelo! Jama mfowethu. Inkomo sami. Sabelo. Hey, Sabelo. Uyaphi ndoda? Sabelo. Yes. Senjani ngempela? Sabelo. Hayi woza ndoda. Sabelo, hayi ngena mfowethu emotweni. Ngizokubeka la uyakhona wensani mfethu. Sabelo. Hawu kahle mfowethu. Woza ungene emotweni. Sam. Lalela. Hayibo. Sabelo. Awuse ngikube uyaphi? Uya. Hayibo. Andanda basabuyi noshukela. Hayi, bazongena nje ngekudala. Ungajahi, bazongena. Oh. Hawu. Lutho namanje shukela. Yabhetha. Zolunga kodwa. Nembathane. Yini lona, yini lona, yini lona? Ena manje wena uzoqeda imali yakho lokuthenga iy'ngubo nje, ama-chain, amaringi. Hayibo gogo, uyangibuyisa kodwa lo muntu. Baba uba nomona. Hayi hayi We Anele, kwenze njani mntanami? Yini lekudlayo? Kwenze njani? Ngisho wena mntanami, uloku unjimpi njimpi nje usuku lonke. Yini khuluma? Oh, i-test gogo, test. Test? Hayibo, wena uyisiqenqe phela sala kaGumede, awukwazi ukuthi ungahlulwa i-test wena? Hayi, I'm sure uzophasa mntanami. Yeah. Hayi, hawu. Bantu bami, bamba la. Nako kwakho, bamba la nawe nako kwakho. Hayibo, hawu. Ibhana sesisikole nje lena ma. Nayo yami futhi. Ema uthi ngiyenzeni lento lena ma? Bantu bami angithi phela kulula. Umuntu nomuntu uzoyikhokhela njalo ngenyanga. Noma manithanda beni siqede nje school fees senu sonyaka. Hayibo kanjani manje ma? Mina mama ngeke ngikhokhele school fees. Kanti uba umzali lana. Hayibo. Anginamali mina, anginamali mina. Ake nina ni rich, nina nivuza imali Sipho noma magolide angithi. Mina ngeke mama. Ngeke. Ngeke ngikhokhele school fees mina. Uyabona lento le izonifundisa ukuthi animdeleli umuntu omdala. Niyadelela phela nina ingane. Yo, sure. Mali engaka. Hayi, sas. Sas namali.